bafana udlala bafana wemntanam udlala bafana hey udlala bafana wemntanam udlala bafana udlala bafana udlala bafana we uzodlala bafana udlala bafana uzodlala bafana wemntanam udlala bafana udlala bafana Yebo mayo. Ha? Ubani lo mlisa lo othi meqala ingoma athi ngilimele. Akasho ukuthi ngilimele, uthi kilimeke. Oh. Kilimeke. Limeke. Manje ubani igama lakhe? Igama lakho ukilimeke. Oh. Umethi kilimeke usuke eyibiza yena kanti. So nje labangani bakho bememeza bathi hey wekilimeke. Hayi ilimi zozinye inhlanga zimnandi yazi. Umuntu sefanele akathola ithuba ukufunda kancane. Kilimeke. Limeke. Hayi ulungile mahewu. Dlamini, next time mungena etoilet kukhona umuntu ubongqonqoza cause ngeke wazi ukuthi wenzani ngempela. Bengazi nje wena ukuthi wenzani. Ubungavwasha ingubo? Well, yeah, bengiwasha, but ngisangasuka from ekwasheni ngenze ezinye izinto. Izinto ezinjengani mahewu? Mhlambe ngiyathoyiletha, ngeke wazi. Mahewu la ekhaya ku-toilet umuntu uyavala isicapho, nesicapho ungasivalile. Well, what if ngiqhamuke sengiphuthuma ngangena ngangakwazi ukuvala isicapho? Mahewu lento engicabanga ukuthi ubuzama ukuyenza la ngiyithandi. Angiyithandi nje. Ngicela uma uqeda la ungibone eminyango sidinga ukuthi sikhulume. No, Dlamini, never mind. Ngiyamanda-ke mina. Qeda uphuma uze kumina. Oh. Mahewu umdala. And ngicabanga ukuthi kuyinto enhle ukuthi indoda endala njengawe ilale kamngani wayo phansi. Cha. Uqinisile Dlamini. Yazi kunomunye umlisa ngala odayisa imbhede yamasekeni. And ngicanga ukuthi umbhede unganela mengingawufakile khona elapha ngasemnyango. Cha mahewu akukhona la ngiyakhona lapha. La engiyakhona mahewu isekuthenini umdala. Baya ngabe uneyakhe indawo yokuhlala. Hawu kanti Dlamini uyangixosha? Cha, angikwexosha. Wohlala. Angikuxoshi mahewu. Uyazi ngiyathanda ukuhlala nawe. Angikuxoshi. Kodwa ngicabanga ukuthi sekufanele manje. Uyindoda umdala. Kufanele uphume uyohlala wedwa. Ukwazi ukukhuleka nawe. Ukwazi nanokwenza wrestling no-Emma ngepeace. Hawu kanti le wrestling mengifuna ukudlala i-wrestling nje sengenza i-deal noMaxwell ukuthi angiboleke indlu. Hayi cha mahewu. U-Emma ubukeke intombazane e-right. Angiboni ukuthi uyoyivuma le nto. Yokuhamba yoginqika emzini yabantu. Angiboni ukuthi uyoyivuma le nto. Kodwa ke angikujahi, angikurash. Thatha isikhathi sakho nje uyicabange le nto. Okay. Ngiyakuzwa. Hey umngamo usengalile. Umngamo usengalile usethandana nendoda yakwamakhelwane. Hey ngoba Uthi ngidlala kancane. uthi ngcono. Usemasendeni manje. Maya. Ithi kungcono usesemashendeni manje. Emashendeni. Oh. Well,
kuyafana if ukuke ususemashendeni manje vele kushuthi usekubona Mahew ziyayibuka ingane lento ingane ziyayibuka lento umkami usengalile uthi ungcono usemaseni. Yona Mahew ngizokukhaba unye uyazi qhubeka Eshayeni baphela. ya mabhentshisi Umezana uDlamini kuseni kanje. Ngiyamdlalisa. Hey, akadlalisi uDlamini ekuseni kanje. Owushanga impela. Mana-ke amabhentshisi. Wena usubona ukuthi wazi uDlamini ngaphezulu ukudlula mina. Yeah, well, buka nje. Sekuphela inyanga agcina ukungishaya. So ngalokho nje wena usuyibona uyibhoza ngokwazi uDlamini. Okay, asibhejeni 500 ozoshawa before umhla ka5 uzokhokha u500. Yini ukhetha umhla ka5? Ngoba ngomhla ka1 kuya kumhla ka5 uDlamini usuke nolaka kakhulu ngoba usuke eholile. Oh, yeah. Ngiyakwazi ke lokho. Okay, wozaka. Madoda oyedwa ke sazongibambisa la uza ngapha hamba la Ho, umhlongaka. Mabhentshisi, ungahleki. Kuhlelo ngakwenza ushawa. Yo. Uthi ikhona nje izinqa eblokweni umuntu uthi lo mungu ngaka ngaphandle. wena usumanje into ebhekephi bamba la kwenze njani Nceso Dlamini. mabhentshisi usubuyela kule nto yakhe ebenzini Mina Dlamini lutho soze ngibuye kuleyo nto mina Dlamini. bamba uqinise la Why umpofu kanje umtsitsila kaDlamini? Hey, uzogcina sengihleka ke la. hawu hey Ngiyabuya Dlamini ngapha umkhamba. ubungeke ubamba uqede qala before uphuthume uyaqamba Mahew awuzongibambisa la hamba la Yo, isibheqe singaka. ha Hayi luzo bengicela zinyoni lapha enkulu endizayo. awuyeke inyoni awufocus ekubambeni la qinisa Loklivo umabhentshisi ubalekele lesi siqebelethu somtsinsela. Angibe careful mangakhuluma into ebhedayo ngizoshayeka. Wait. Why ilizwi lami lasemqondeni li-sex and deep? Maybe it's because I'm deep in sex. dedela phela Oh, ubuzozama ungiqhatha nomtsinseli washweba demet. Hey, ngeke lishone la kusasa ngakusakazeli. Nawe ngokunjalo. Hey, ufuna ukwenza ngomthengo ufuna ukwenza ngomthengo ivela phezu kombhede ivela phezu kombhede ufuna isibhamu somtobo Mahew uyasifuna isibhamu somtobo Mahew yini isibhamu somtobo Isibhamu somdobi totolozi. oh
Oh. Oh. Okay. Dlamini, yabona njengoba ungibuza ukuthi ngiyasifuna yini isibhamu somdobo. Kahle kahle ubuza ukuthi ngiyalifuna yini itotolozi. Okay. Hayi sekuzofanele manje ungibhalele amaliliki umuntu angasacula into ezomfaka enkingeni. Dlamini, uthi ufuna ukunginikeza isibhamu somdobo. Wemayo. Hawu ngiyadlala Dlamini. Relax. Hawu wemayo. Uyazi le ngoma lethi amashangana azwile. Hayi Dlamini, ayisho kanjalo. Ithi ngishaya ngozilo. Oh. Hayi swakala. Uyazi ekuqaleni ngangitshela ukuthi ithi amashangana azinhle. Hayi, wawusuzwa into engekho kakhulu ke mesuzwa amashangane kazinhle. Kahle kahle ndiyabheda nobabili. Ingoma ethi Rikawutakala Zwino. Wamekuzwa. Ungaphinde mina uthi ngiyabheda yazi. Ukhabunye fast. Uzongikhaba nginye fast noma uzongikhaba fast mase ngiyanya. Ikona kupho uzokwenza fast. Maxwell, thula induku isiseduze nawe. Hayi ngiyayidlalela uyazi udle mzito. But ingoma ithi Rikawutakala Zwino. Amkhola mina lo unamanga lo. Unamanga lo. Mhlambe nje namanje uqamba amanga. Yini uRichard Takara Zwino lo? Konke ukuthini futhi? No Dlamini, ingoma ethi Rikawutakala Zwino. Okusho ukuthi ngihappy manje. Ubaba waseLimpopo isivenda ngiyasazi kancane. Wayo. Ngathi lo wena. Angisho ukuthi akuyena umuntu lo. Uma ngayena umuntu ngini. Dlamini, uyini mengayena umuntu? Manini madoda. Manini. Angicwasi. Niyangazi angiyena umuntu ocwasayo mina. Angangiyona bafethi racist. Awakahle no record. Dlamini mangayena umuntu ngiyini. Hawu. Kade usho wena manje nje ukuthi ubaba wakho waseLimpopo. Awu Dlamini, abantu baseLimpopo mebengabona abantu bayini? Hawu angazi. Bangamalimpompisi. Angibazi abantu baseLimpopo babizwa ngani. Engishoyo ukuthi lo akayena umZulu. No Dlamini, awushonga ukuthi angiyena umZulu, uthe angiyena umuntu. Kodwa bengiqonde lokho ukuthi awuyena umZulu. Niyabona bengiqonde ukuthina ngithi. Hawu bafethu niyangazi hayi into ebhedayo. Umuntu wenza imistake encane useyajaja umcwazi. Engabe umuntu niyamtshela ukuthi wrong nakho ko right ukufanele akusho. Hayi ukuthi ngivele ngixhumela ukuthi nje ngumcwazi. Bafethu niyangazi mina. Angicwasani. Ngithanda zonke inhlanga. Hayi kusiyadlala Dlamini, siyazi ukuqonda ukuthini. Hayibo. Wenzani uDlamini? Dlamini uplan uqedela ukubuyela ngaleso sigcobo. Oh no. Uplan ukubuyela thina ngesibhaqo. Wenzani mahewu? Hayi lutho. Aw. Sanibona madoda. Nathi yakubona Bucks dlula. Aw. Kodwa Dlamini futhi mina uyongixolela nini kanti? Bucks. Wena wahlanganisa abantu ukuthi bangishaye. Wahluleka. Emva kwalokho wazama ukuthi ngikushaye khona uzongibophisa. Okukhulu kakhulu ukuthi ulindele ukuthi mina ngikuxolele kubeni ungakazixolisi la ngayi1. Oh yeah. Dlamini lalela. Ngiyaxolisa futhi. Okay Bucks. Hey, fusa kuyaphi? Aw. Bengithi sesixolelene nje. Ukuthi sixolene kusho ukuthi sesiright angithandi wena still. Hamba.
Yazi lo Mlisa, angimthandi. Kahle kahle ke ngisele ungafika nje la endaweni akazi nje ngimthandi. Uyabona nokuthi mude nje kuya-eda nje kumzondeni kwami. Oh, kahle kahle Dlamini uyensakhiwo ukuthi uBucks umuntu kunawe. Ninjani? Ngiqonda ukuthi une-insecurity. Hawu ngiyi-security. Ukuthi nje phela ke angisayifaki uniform ngoba ngapromote. Maxwell. Oh, kambe bengibathembisa ukubashaya. Manje uyaxolisa ke manje. Hey Jom, awuzolanda ukhiye la emjondolo kaMasiya sicashelela ididela uDlamini. Hayi bo Maxwell, musu kumbiza ngedidi phela uDlamini. Akekho uzomtshela ngisendela umjomba la. What if umjombo uyayithatha ivoice note uyisendela uDlamini? Hayi delete. Hawu ma. Uyisendela uDlamini. Hey. Awuzi babone Maxwell noMayo? Badlulele Nini? 3 minutes ago. Namhlanje. Ya manje. Dlamini. 3 minutes ago bunamhlanje. Manje yini esinex sakho lento engiyibuzayo? Yini esinex sakho lento engiyibuzayo? Izolo bungekho 3 minutes ago wakhona? Ubukhona Dlamini. But ibuke phela nawe lento. Mina Dlamini bengeke ngithi 3 minutes ago yesterday. That doesn't make sense. Go Bucks. Sonke leso ngisuspect kumina. Uspect kumina leso singisi sonke. Noma ngikhuluma nefoni? Come on Dlamini bro. Go Bucks. Yimini bro. Go Bucks mana lapha? Ngikhulume nawe. Yimini bro. Okay. uDlamini ucasuka for 40 minutes sops for izinto ezincane kanje. Asicashe nje 40 minutes ebese siyaphuma somsengela amadumbe. Sho njengoba ku3 manje ngo3:40 uzobe sekolile. Yeah. Uyashesha ukudlula for izinto ezincane kanje unless mawukuthi wabulala ubaba wakhe or ushela umfazi wakhe. Hayi lapha akasheshiki ukudlulisa. Understandable. Ngani? Khona kwabulala ubaba kaDlamini? Yeah. Kwenzakalani? Hayi Maxwell, umuntu mebulewe uyafa. So wafa. No, ngibuza ukuthi kwenzakalani kulo muntu wabulala ubaba kaDlamini. Hayi ngeke ngazi ke because sasingakazwani lapho noDlamini. Ngicasha for ngijikjela amatshe kuzo zonke le court. Ngeke ngashaya. Hello. Dear Mr. Dlamini, you're speaking to Natasha from Accra Bank. Do you have time to talk? Hey, awunaso isiZulu sebenzisa sona. Excuse me? Hey, I'm saying don't use English 100%. Mix Zulu and stuff. I'm sorry I can't speak Zulu, Mr. Dlamini. Oh, hi. Abantu besifazane abome kanje. Hey!
Sisafe la. uDlamini ngeke azasishayela emzini kaMama uSihlahla. Yeah, you are right. uDlamini emhloniphi uMama uSihlahla. Okay. Ngizohlala 30 minutes la. uDlamini uzobe eselele ngabu-8. Ekuse. Uyazi leli gama elithi Sindaba liqhamuka kubantu bakwaNdaba. Awu, kanjani manje? So, abelungu babefuna uku-introduce ithishu kuKing Shaka. Manje bengazi bazochaza kanjani ukuthi eyani ithishu. And kwakukhona ubaba uNdaba owayesazi isikizi. Abelungu babiza yena. Bathi akasikhulule maqedane asebenzisa ithishu for ukulisula. Nangempela wenza. Uthe esayisula nje. Abelungu bathi King Shaka. Sindaba. Wayesethi uKing Shaka. Oh, lento yokusindaba. Kusukela lapho kwathi ukusula izinqa ngethishu ukusindaba. Maxwell, makuwukuthi uNdaba wayesazi isingisi, pho wayengatranslate-eli uKing Shaka achaze ukuthi abelungu bathi thishe yokwenzani. Well, ngangingekho but kuthiwa kwenze kanjalo. Ekuse, uyazi ukuthi uTupac ushone last year and yonke leminyaka ubese eBotswana. Hayi, yazini Maxwell, mina ngikhathele la mangakho. Yazi ngcono ngisho induku kaDlamini. Yo, uDlamini. Uzulalela ukhona ngoba uyabona namhlanje uzopractice ushaya kwena ispeed kick. Maxwell mfethu, bengisecela ungilalisa la namhlanje. It's okay, man. We're in this together. Alright, ngiyabonga mfethu. Uthi ngiyocheck uma-benches ngale. Hey, ma-benches usela umahebiza uDlamini. Ma-benches. Maxwell, wenzeni? Angazi nami. Mabethes, khiya emnyango. Dlamini, avukhile lapha. Oh, yeah. Nginikhiyele. Ngiyazi ukuthi wena nalo benibhejile ukuthi ubani engizomshaya kuqala. Oh. Maxwell, ngike kwatshela umuntu ngoba usumtshela umjoba manje. Njomba mntakasisi, udayisa mina ngo-50 rand. Njomba udayisa igazi lakho mntakasisi. Wandela i-stickers and blood malume. Yabona namhlanje nini? Ngizonibhumba. Puf. Usangapha wena? Mamustasha! Mama! Mamustasha! Mamustasha! Ngekaniswe. Hey!